Kuzoba nzima kuma-All Blacks ukuvimba ukubambisana kwabadlali abanamava, phela uDweba wadlala ama-test ne-Wales ngoNtulikazi ne-Argentina nyakenye. Manje useyoba ingxenye nozakwabo odlala kuma-Cheetahs u-Ox Nche. Umdlali owakha amabhola aya phezulu futhi namade kumaBhokobhoko uthi bazobamba umgqigqo wabo. It's always our game plan in terms of the kicking game, box kick, or we can make a fade or whatever just to transfer the pressure to them. Ukuhoxa kukaMbonambi kuzomsiza ekutheni aphumule njengoba phela iqembu lisazodlala ne-Australia ne-Argentina. Ziyisithupha izinguquko ezenziwe eqenjini eliguqise i-All Blacks eMbombela ngoMgqibelo odlule. A lot of us were happy to see the final whistle blown at 80 minutes, and it was nice that Billy got to try at the end. But yeah, like you said, we had a good look at ourselves after that Wales series, and the hard work paid off last week, and we're just looking forward to this weekend again at Ellis Park. Kumanje ezincwadini zomlando zamanje ama-All Blacks asehlulwe emidlalweni emithathu ngamaBhokobhoko. AmaBhokobhoko asenqobe imidlalo eyisishiyagalolunye kweyishumi nane yama-test asedlalwe yilamazwe omabili e-Ellis Park. Bagcine ukubhekana nama-All Blacks e-Ellis Park ngoNtulikazi ka-2015 lapho izivakashi zanqoba khona ngamaphuzu angu-27 kwangu-20.